Sanibonani ithokozani, ngiyathemba niyaphila bantwana bethongo. Cha, sesiside isikhathi nganigcina. Namhlanje ngizothanda ukukhuluma kakhulu mayelana nalabantu abathi mina kade ngiphupha angisaphuphi. Omunye uthi mina ngathwasa kodwa nje emva kwalokho izinto zimnyama. Ngifisa ukukhuluma nalaba bantu laba abasho njalo. Okunye nje kunabantu abangibhalelayo kuma-comment. Ngayichaza lento bantwana bethongo ukuthi mawuvele uqhamuka nje engathi ungena esitolo sendiya, uqhamuka usuzokhuluma lokhu okukhulumayo ongangibingelelanga, ngeke ngize ngikuphendule mina. Okunye umuntu uthola ukuthi uzobhala naye ebone angimphenduli kanti lento ayifunayo ikhona kumavidiyo, uyabo. So uthola ukuthi umuntu uvilaphile ukubukela ilokho nje ividiyo, then bese buza into ekhona kwividiyo bese ngiyamsiba-ke, uyabo. So ngiyacela ukuthi sihloniphane, ubingelele kahle nje njalo njalo. Abanye-ke bathi inamba yami abayitholi, ithi ngisho inamba yami ka-WhatsApp 074 90 12457. Inamba yami ka-WhatsApp leyo, ngiyafoneleka. So ya into ekanjalo nje. So labantu abathi mina angisaphuphi, mina kade ngiphupha angisaphuphi, ngicela ukuthi bengithinte sibone indaba yabo ukuthi siyixazulula kanjani. Omunye uthi mina amaphupho ngiyawakhohlwa, naye futhi loyo ngicela ukuthi engithinte sibone indaba yakho ukuthi siyilungisa kanjani. Senginesikhathi nje esanele. Mawunenkinga yakho ngithinte. Ngabe waphunyelwa isisu, noma wasikhipha isisu, noma wabulala umuntu, noma washonelwa umyeni, noma washonelwa isoka wangagezwa, manje ubona izinto zakho engathi ayihlangani ziyahlakazeka, ngithinte. Inamba yami ngiyishiyile. Ya, ngicabanga ukuthi ya ilokho ngizokwenza enye ividiyo ngikhulume ngenye into eseceleni, ngizoyenza nje ividiyo. Ngiyabonga bantwana bethongo, asiqhubeke silike, subscribe, sikhomente, sishare. Danko.